Ngiyabingelela amaNazaretha amahle asebuhleni bamaNazaretha. Namhlanje ngizonethulela inkonzo emnandi kaBaba uNyazi leZulu, inkonzo yaseJudiya. Ngiyacela ukuthi niyibuke nijabulele. Ningakhohlwa amaNazaretha ukuthi maningena nje niya-subscribe, niya-like ukuze umsebenzi wethu uqhubeke kahle, siyabonga.
Ngiyaphinda ngiyanibingelela bangcwele enkosini. Ngithi ningcwele ngoba isifiso sami ukunibona ningcwele nonke ngesikhathi ezayo kungabi khona okwebhu omunye phakathi kwenu. Lo muzi waseJudiya ubunesisindo kuloko kusuka la wabakhona. Bayazi abadala nomkhulu ilanga kuthiwa wawa la. Nobaba mkhulu wakuthola ukuhlukumezeka la. Angazi umkhulu la kubaba kodwa angihambanga nabo kakhulu. Ngikhuluma nami engikuzwayo. Angizwanga kakhulu ngomkhulu nobaba kuzongezwa ngomkhulu ilanga. Kepha namhlanje njengoba ngila nginike bangene kumina bangipha amandla ngohlambulule lo muzi waseJudiya. Kuthi imoya emibi eyaba khona kulo muzi ebisiphuma emzini kaNkulunkulu. Umuzi kaNkulunkulu uheleza ubungcwele phakathi kwawo. Ubongele umuzi waseJudiya noma unosisindo nobunzima kodwa ngiyabonga ngoba umhlangano kaNkulunkulu uyangena uzohambe konke kuhamba kahle. Ngibonge nje nobuhle bomhlangano. Ngikungijabulisa kakhulu. Ngibona masingena bonke behalalisa. Ngifisa noma sesihamba sesingasekho bangasali bekwebhana bahlale bejabule. Lo muzi waseJudiya obunesisindo esinzima kakhulu kwake waba khona amadoda la akha isitezi. Ngicabanga ukuthi lesitezi saqalwa ngesikhathi samkhulu inyanga yezulu. Hawu basakha kangomunye eCape Town ahundula imali kaMkhulu ashonele. Kangomunye eGoli ahundula imali kaMkhulu ashonele. Kangomunye phesheya weLwandle ahundula imali kaMkhulu ashonele. Azange sibe khona. Kwafika ubaba uthi ngokwayileso. Ngase ngibona sekuyisikhathi sami ukuthi cha. Konke lokhu mdlalo wathi idlalo asivele idilizwele ngiqalwe phansi iphele kwayona ngingabona ube yiground bese kuqala umsebenzi. Asidilizwa ke yonke le mdlalo wathi idlalwa. Kwase kwakhiwa le ndlu loba niyibona inhle kanje. Nanjudiya neminyana yalolu nyazi. Konke lokhu ngiziswayini ngoba yonke into inesikhathi sayo. Namhlanje ngizocela bomkhulu bami nobaba mkhulu nobaba ubande isisindo wade sithole lo muzi waseJudiya. Bangithathele sona basilahle ngaphandle komuzi. Bese ngiheleza umoya kaNkulunkulu nje phakathi kwabantwana bakaNkulunkulu.
bese ngibonga ubuhle bomhlangano wena namhlanje siya ngasemaphethelweni konke ngibona kusahamba kahle cela umfundisi uCwenza angifundele kwaba seFilip 1 verse 3 kuya 5 Awiza Anamsha Awiza Ungamala Awiza Ngiyambonga uNkulunkulu wami ekukhumbuleni kwami konke. Ngiyambonga uNkulunkulu wami ekukhumbuleni kwami konke. Ngesikhathi zonke enxuseni kwami konke ngani nonke. Ngesikhathi zonke kunxuseni kwami konke ngani nonke. Inxusa ngokuthokoza. Inxusa ngokuthokoza. Ngenxa yokuhlanganyela kwenu evangelini. Ngenxa yokuhlanganyela kwenu evangelini. Kusukela usukwini lokuqala kuze kube imali. Kusukela usukwini lokuqala kuze kube imali. Ngiyabonga baba. Kusibusisa. Njengoba silana ngizocela amakhehla kithi ukhokho nomkhulu bami nobaba okubani bangipha amandla ukususa lesisindo ebesisithwele umuzi waseJudiya. Ngiyabonga uNkulunkulu wami ekukhumbuleni kwami konke ngesikhathi zonke enkulumeni kwami konke ngani nonke inxusa ngokuthokoza. Ngenxa yokuhlanganyela kwenu evangelini kusukela osukwini lokuqala mhla sifika kuze kube imandla. Ngiyabonga Nkosi Nkosisa. Bantwana bakaNkulunkulu ngimele lapha ngwenu unitshengisa indlela ekhaya ezulwini nokunitshela ngezinto ezithanda ushembe nangayithandi. Engicela ke nina ke makuhlaba kwemukele, makunoshukela kwemukele konke okwenu. Kodwa ke makuhlabeka wahlaba ngakwena ukuthande kakhulu ngoba makuhlabe ngakwena kuyokulungisa ugcine utholile umbuso kaNkulunkulu. Kumbi kabi ukucashisa isono ngoba isono asicashi sona wena uthi usicashile asicashi. Manje ngiyakhuluma kwazwela ngingashayi wena ngishaya isono. Ake sibe munye bantwana bakaNkulunkulu senze sakufundiswa ubaba omkhulu. Singazenzeli okwethu. Singafuni futhi ukugcotshwa. Ngeke silunge mase sabafundisi sonke. Ngeke silunge futhi mase wabangeli sonke.
asiyo ukulalelana masesinjalo fanele kukhona omkhulu kunomunye ukuze inqole iye phambili. Okunye ukubalekile ake kube khona uzwana phakathi kweNazaretha nelinye iNazaretha. Kube khona uthando phakathi komNazaretha nomunye futhi umNazaretha. Angifundela futhi lapho wabugcwenza Hebrew 10 verse 24 kuya ku27. Kube khona uthando phakathi kweNazaretha nelinye iNazaretha. Abantwana Angulungulu Angulungulu baya Awatandana Awabantwana Angulungulu baya Ayatandana Awangwe Atuane Awangwe Makarano Awangwe Atuane Masiqaphele ukuze kuvuswe uthando nemisebenzi emihle singakuyeki ukuhlangana kwethu kwethu njengomkhuba wabanye kepha masivuselelane ikakhulukazi njengokubona usuku lusondela. Ikakhulukazi njengoba sinibona usuku lusondela. Ngokuba ungasona ngabomu emva kokuba sesikwamukele ukwazi kweqiniso kepha kuphela ulindela owesabekayo wehlulelwa ngomlilo oshisayo ozoqeda amaphika nkani. Asibe munye abantwana baNkulunkulu senze esafundiswa ubombela singabe amaphika nkani khona esikhumbula ngomhla uphela. Uyazi nina amaNazaretha senibona nabantu abangakholwa ukuthi anizwani. Hloniphana uthandana philelana kusekho phakathi kwenu. Namanje la njengoba sile eJudiya abantu bakhona konhlanga nje abazwani. Kodwa namhlanje ngifike nento eyodwa
Ngizovuselela ubuNazaretha eJudiya. Ngifuna omunye abone omunye umfowabo, abone omunye udadewabo bathandane babe into eyodwa. Ukulahleka ngokudala kwakhona imuzi la othi isitezi la udiliza ngoba ngifuna yonke into ithi ibe yinja yawudiliza ngase ngithi mina ngoba ngiyabona ngathi niyahluleka yilesi sindo lesibona isithwele ngathi umhlaba wonke awuhlanganyele lesitizi ngempela kube njalo saba khona lesitizi izolo-ke ukhwalala ngithumela imoto ngathi leli kade ngilibona la lincane kakhulu ngathi umqamelo okulala iy'ngane ey'ncane angisalijwayeli ilade njena mina ngathi mina konke ngikwenza kube kuhle kusuka namhlanje sase sihlanganisa-ke nabefundisi bala nabavangeli bala nabashumeli bala nabo leli lade bebengazi bazolilahlaphi sase siyenza-ke imizamo ngoba phela siyabakhona la ekhaya thumela imoto yalanda nanti ilade konke kusha namhlanje sekusele iy'nhliziyo ukuthi zibe zintsha nazo yithobelane kodwa njengoba ngiphambi kwenu ngizonifundisa lokho mayenze lokho konke kuyohamba kahle ukuhloniphana nje into ebalulekile nokuthobelana nokuthandana ipheleleke inkolo lapho sizovuselelana ukukholwa masihlangane kanje ngeke uthi uyikholwa uma usazonda umakhelwane wakho umuntu ombona njalo uma uvuka ekuseni bese ukuthi umzonda bese uthi wena uyikholwa ngoba nakhona la esontweni uma uzonde umakhelwane wakho nathi wazizonda la esontweni abanye-ke baze basho wathi hayi usibanibana ngomphiwe uzaphiwe wena kanti uyaphisana yini sisezile ukuzophiwa abantu la sesitholela inkonzo sithathe neyibusiso uma uzophiwa abantu uzohamba neyiqalekiso kanti sihamba nje masihlanganelana sizofuna iy'busiso sizofuna indlela esihamba ngayo mhla iy'nsuku zethu zokunyathela zishoda kulo mhlaba sekhona zokunyathela ulizwe ngoba silana nje akulona ikhaya leli idokotho lo mama siyahamba uphinde ufunde imfundo esigcwalisayo kufanele kube khona uthando langempela phakathi kweNazaretha nelinye iNazaretha hhayi uthando lokuzenzisa ngoba akukho okufihlweni okuvela izwananani nibe munye ubabamkhulu wathi yena owamunye njengebumba likasimende wayeliba inhlakantaka yonke leshubo babamkhulu bese liyiphikisa uthe umfundisi ade phethe inkonzo ekuseni wahamba umuntu oyiNazaretha esuka la washiya la waya kweyindawo kwathula ukuthi uma ngabe umuntu eguliza phansi kwesiziba ufika afica unyazi lomhlenge wasenyangeni nakhona enyangeni iyona ecela ngakumina uzoyibona ngizozikhona kulayini inyanga ngizocela ukuthi manje ikhomba zama yihambi kahle imine ngiphethe yonke into oyikhwama umfundisi yahamba indoda yakhokha iye abafana labedayisa amafoto ibona bancane labafana ufune usigenxa bagenxe uthambo lenye wahlabela imizondayo
insizwa ke lezo uthi uma ungena endlini vele kunokuthi yonke manje ushembe ngobona wamakha asizulwini shiya lento hamba usengabagece wena nihlula abafundele ulo futhi sitabela abafundele uverse 45 umthandazo wesabatha lencwadi fanele ifunde ingene nina abana bamaNazaretha kwisono khona lokho ukuphatha umuthi ngesandla sakho uyikholwa uyakufa nokufa lokho kuchaza ukuthi ukhonza amakhosi amabili ushembe ngapha umuthi ngapha uyawunyanya uthandene yipho ongayikhetha phakathi kwamakhosi omabili ke mawusuphumile lapho usuphumile lesempilini wayase ngala yiphi-ke inkosi osungayithanda ke bese uzondene ngicela i-anza madoda yini nenjalo ukuya lapho amadoda lawa aya ngalena amadoda athupha kakhulu sathi sisenelisiwe hamba yocatana ngale oya thele sendikhupha magagasi esiswini sendoda engasaphumuli ucalathela ukuthi esuku bamthela ngehlamba ngithe mina manje kodwa bengacathwa yona lo muntu ushambe uyahlupheka noma niyangilika badoda abantu baphuma sebephakathi emngcweleni uyathanda phela ukubekuhlekwa enkonzweni ungalokuthi hami wakuyehlekwa madoda itshengisa ukuthi asilwe siyangcweka nje bengithe ubabugcwensa akangifundele abaseGalatia 5 verse 14 no 15 uthi ngumphiwo sibanibani abantwana bakaNkulunkulu bayathandana abantwana ngokuba umthetho wonke ugcwalisiwe ezwini elinye lokuthi othanda umakhelwane wakho njengokuba uzithanda wena uthanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena kepha uma nilumana nidlana qaphelani ukuba ningaqedani ungasho ukuthi awumphiwe uyamlwisa waphiwa abazali bakhe wena sekufanele nihlale naye nihloniphane nithandane ngokuba umthetho wonke ugcwalisiwe ezwini linye lokuthi uthanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena uthando lubalulekile ebantwana bakaNkulunkulu masothandweni sisekuphileni uthando liyaphilisa asiyazi into engasile nento esile
ubaba wami ayijwayele ukusho ethi uma silapha sizoloba amagama ethu encwadini yokuphila asiwalobeka singawasoli sizobuyisana ekulahlekeni asibuyisane singalahleki iphele futhi imhlangano yasebumnyameni ngoba ubumnyama kuzala ubumnyama ukukhanya kuzala ukukhanya awudangizokhoda webaNazaretha ukhona insipho la ethiwa iyadayiswa ibhalwe inefoto angazani nansipho mina ngempela angazani nansipho ngiyithenga-ke phela nina ngoba phela niyathanda ukuthenga izinto anginansipho mina nginovaselina namanzi abusisiwe only asibuyisane ukudukela esinakho kodwa phela uthanda ukuduka uyoduka unomphelo ngoba neyathi ngeke ulifuse amanzi lingawafuni nomuntu futhi ngokunjalo ungamshumayeza ekuseni uze kube ntambama uma engakuthandi wena ayekuthanda okushoyo musanike uvumela inhliziyo zenu zinonisa kuthi ukukhanya kuvele nilandele umnyama ongifundela lapho Efeso 5 verse 6 to 11 kuthi ukukhanya kuvele nilandele umnyama ayiza namusha iza ungamandla ayiza
Maningakhohliswa umuntu ngamazwi ayize. Maningakhohliswa umuntu ngamazwi ayize. Ngokuba ngenxa lezo zinto ulaka lukaNkulunkulu lwehlela phezu kwabantwana bongalaleli. Ngakho-ke ningabi ngabahlanganyela nabo. Ngakho-ke ningabi ngabahlanganyela nabo. Ngokuba kade naningubumnyama. Ngokuba kade naningubumnyama. Kepha manje ningukukhanya enkosini. Kepha manje ningukukhanya enkosini. Hambani njengabantwana bokukhanya. Hambani njengabantwana bokukhanya. Ngokuba izithelo zokukhanya. Ngokuba izithelo zokukhanya. Sekuhleli bonke nasekulungeni naseqinisweni. Ngokuba izithelo zokukhanya sekuhleli bonke nasekulungeni. Nihlole ukuthi kuyini ukuthandeka enkosini. Nihlole ukuthi kuyini ukuthandeka enkosini. Ningahlanganyeli emsebenzini yobumnyama engenasithelo. Ningahlanganyeli emsebenzini yobumnyama engenasithelo. Kepha kunalokho nidalule. Kepha kunalokho nidalule. Ngiyabonga baba. Ayidingi nokutolikelwa iyayitolikela yona le ncwadi. Ngabe ufuna ngichithe isikhathi fona kini. Kanti angizokudlala la. Ngizofaka abantu ezulwini. Uthi umfundisi adephethe inkonzo ekuseni nishiya mina la. Neyinyangeni. Kanti intombazane la. Kade isukuma ilokhu yahlala ngo-2005 phansi isukuma kulezi nsuku lezi sila. Yasukuma le ntombazane yazi uthandazelo la ethempelini yasisukuma. Isihambe zonke uhlobo lonyanga. Yasifika la. Yafika thandazela thela ngamanzi akusiwe yasukuma. Ithe le ntombazane isiyiNazaretha. Ithe kusukela ngo-2005 umuntu ehleli phansi 2018 namhlanje ubona ukuthi imali lesimo shakele ngoba phela uyabona la enyangeni hambani enyangeni yona ufika kuyona bethi kubuke ukuthi ubala lolu idlala ngawe. Wena ngabuza la uthatha uBarcelona ibhola la Barcelona lifike nawo 100 rand. Hamba uyodla amafutha. Bese uyasinda bese ubuye uzobonga. Iyodwa into enhlupha wena niyakhohlwa ukuthi niyanakhethwa nasusa kwabangcolile nabekwana. Kepha niyaphuma bese niyakwabangcolile. Yabona kusuma umuntu efike ngisho. Ngingazange ngumthinte, ngingazange ngumthobe. Ngingazange ngumlenge uBarcelona ngishamanza kusiwo. Angwese yambela ngenyawo sikhutshwa ngemuva sifoldiwe manje yishe. Nina nifuna ukuya labantu abazonisa uthe umfundisi ekuseni umfundisi yangihlekisa. Uthi le intambo ezihlaza nezibomvu neziyelo ungathi neyimoto yazi. Nizokwenziwa wiring. Yishi badoda. Niya-eda khona intambo ekhaya inayo nami intambo engidayisa niyishiye le ntambo engidayisa emhlophe ebusisiwe ebanjwa yimina ngezathu niyofuna le efakwa okhambini ezama intambo okhambini ngasemaphethelweni bantwana baNkulunkulu ayikho enye inqaba edlula le enikuyona niwokuphelele nina
siphumela nina nje abantu osho umngcwele isemngcweleni la uyabona uma wangena kulabantu amhlophe wathi baba mkhulilanga mkhulikazi baba thina bamkhosazana ngicela ube nami ngesikhathi ngila ethempelini baba nawe ngesikhathi usuphuma-ke cela bahambe nawe futhi bazohamba nawe kodwa uma ubona uthwala ikhanda nje uphuma bazokushiya basale la ethempelini ngoba ithempeli labo izonifundisa ukholo nina nifuna ukuphuma la kepha abantu ngaphandle baphangelana bafuna ukuzothatha iy'ndawo zenu ngoba sebeyibonile le nto ukuthi uloku uhamba ngama-high heel uma ungena endlini esona ukhale akusebenzi umthetho uthi Moses khumula iy'mbatala zakho ngoba le ndawo kuyona ingcwele angishiye ukuthi Moses pholisha iy'cathulo zakho bese ungena nazo la ngoba le ndawo ifanele wenziwa ngey'cathulo asingayona into kaBhombela uma isihlula sishintshe sishiye abantwana bethu bosala beyithatha ngelabo liqhubeka nayo ayikaze emhlabeni iye khona into enjengayo uNazaretha yake yaba khona icishe ifane noNazaretha eyakwaJesu kodwa yasheshe yaphela lena ayipheli yake yaphela ngokushemba ukuphila ushembe yaphilisa ukugcina-ke ngicela-ke bantwana bankulunkulu thandanani nibe munye khona nizothanda uJehova nina maNazaretha mhlambe senowunqobile umhlaba sekusele nje ukuthi bavume hayi sesonqobile umhlaba bonke abantu bazophela la ekhaya ngoba la ekhaya uma uzolashwa awuthwaliswa iy'gubhu zamanzi kweminye imizi uma uyolashwa uthwaliswa iy'gubhu zamanzi ukuthi ukusebenza nje usebenze unganikwa nokudla ufaka amabhayi abomvu uzathi kuthiwa uyathwasa lana sithwasisi siyaphilisa Nkosi busisengizwile sizovala inkonzo yethu yamanje ngesitabelela samakhulu 215 215 zocela uMshumayeli Mthimkhulu wasemkhundleni sifole ngihlelele inkosi Moses Nkosi usiphama ongcwele Amen.
Asibheke enkosini. UNkulunkulu okhokho bethu. UNkulunkulu wamakhosi nezizwe zonke. Shemba udwele. Umthetsheli wezoni. Baba silapha phambi kwakho zozendala singaboni. Siyona nsuku zonke. Sicela usigaze sibeke engcwele yasezulwini. Tshethela kwamacala esinawo. Bese sifundisa ukukholwa. Sele singalinto zomhlaba ephilayo. Noma kukhulu ukukholwa siphe isibindi. Sele singaphila amandla. Baba hlala ngekhathi zonke. Siphe ukuhlala size sikwazi ukuhlola sokuhle nokubi. Siphe leyinhliziyo eyibekezelayo. Kuthi noma kufika umubi unqabe nathi. Phikisa bonke abagulayo emphefumulweni nasenyameni. Besehlisela izibusiso siphe nenhlanhla. Sikhathele ukuphofa emzini yethu. Senze singadingi singeswini. Esikhumbula bonke abalusizi. Khumbule into zentethelelo. Feze amafufazo. Bese upha amandla laba abafuna ukuvusa imizi yoyise. Balokole baganwe. Abafuna imisebenzi bayithole. Noma kodwa babathola abantwana emzini bamukelise. Bese kuthi abahamba ngemfuyo ukwenza imfuyo yabo izalane yande. Nabaluyimi yenza isivuno sabo siphindaphindeke. Nabasemboni namatekisi benze umsebenzi wabo ophathe ngokukholwa nangokuhloniphana. Bese upha abafundi izinqola